Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhele wa bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya futhi nama-teaser omkhokha kulo ke leli week esikulona. Kuningi nje okwenzakalayo mbukeli, sohlala nami ngikuzele nazo. So into yokuqala nje abayiveza uma-teaser abaveza uNobuntu njengomuntu oyiphasile indaba ke yokuhlola. Baphinde baveza futhi ukuthi ke umngani kaNdoda uMenga lo ade ethandana naye uNobuntu uzobuya. Baphinde baveza futhi ukuthi ke njengoba ebuyile naye uzobuya ewumuntu ozofuna umshado. Izinto izoba nzima for yena uNobuntu njengoba ke umngani kaNdoda ezobeke sebuyile engapha ke sayidini uNobuntu kumele eshade noNdlovu. Babeke sebeveza ukuthi uNobuntu uzoxolisa kuMaMzobe naye kuMaMzobe uzomxolela uNobuntu njengoba kade bengazwani kahle. Ngidlule baphinde baveza indaba ke thinta uDifa benaye uzodwa ukuthi ke bazoba nokuhilizisana nje okuncane, bazoba nokuxabana ngenxa ukuthi uzodwa uzobe efile ngathi uDifa akasamthandi. So aphela lapha ama-teaser ethu awamaningi njengoba sazi ukuthi ke inyanga iyaphela. Ngizobuya ke nama-teaser ngoFebruary ngu-update izinto nje okumeleke lapha uyilindele kuFebruary. So ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.